Xothoza mfana noNhlanhla Ngwenya kwisigqi sase-Afrika. Suka bathi hlanganani ngalesikhathi amazimzimo kungena u20 minutes to ihora lesingaki na ihora ke lesine njangishilo ukuthi ke kothina ukuthi nje mokuthi ungale kwelesithathu ihora ngoba sengihlezi naye lapho na ke umshebelezi Magubane uzokhulumela iqembu ke layo ke lapho na ke ihlanganani baba Magubane baba Mtimani. Hawu kahle kodwa Nkosi yami. Ungahle mntaka baba ngibonge nje ithuba ngibingelele kuphi na kuphi la kufinyelela khona Inanda FM 88.4. Enhla nasezantsi bonke abantu abavuke seyifikile ihlanganani. Hayi abavuka abantu esilweni isigqi sase-Afrika noNhlanhla Ngwenya. Kunjalo nje baba Magubane cha bavuka abantu bame lapho na ke ngenyawo likhulu liyenzeka ke njenganamanje ngivela nami ngikwamukele nje usushilo ukuthi ke uyabingelela cha wamukelekile ekhaya kusekhaya lapho soxoxa indaba ezimnandi. Speaking of isibongo saka Magubane ngibona lapha na kwi-CD cover yenu njengehlanganani kuvela lapha na ke umuntu ekhala Magubane. Hawu iqembu lasekhaya kanti leli ithini into nanga umuntu ekhala evela lapha kuhlanganani nibandawonye yini? Kunjalo mntaka baba kunjalo singabandawonye impela ekhaya sizalo babo yethu. Suka madoda mana ke iqembu kodwa ke iqembu akusikho ukuthi ngoba kuukuthi lesibongo yini kwakusho nje iqembu ngasho ukuthi insizwa nje sasesigodini esisodwa eMsingi ngemahlaba. eMsingi ngemahlaba la ndabuka khona. Yebo mfowethu. Hayi siyathokoza ngiyathokoza phela ngithi hawu noma sekuthiwani ngaze ngilo ngiyiphendula ngithi hawu umuntu ekhala noma sekuthiwani ba umuntu ekhala lo noma sekuthiwani. Cha siyathokoza ngiyathokoza ukuba uba ungikhatheke ngalolo lwazi. Ngitshela kabanzi ke ngayo ihlanganani mhlawumbe kune 2000 eselithe la ngena emculweni kaCothoza mingaki iminyaka ihlanganani ikhona la endimeni yomculo. Mntaka baba thina ihlanganani indala babafantu abalaleli ngicathi mhlawumbe abaziyo ngempela abayilandela bazoyikhumbula. Indala ihlanganani ngicathi iminyaka sila endimeni ifikile la ko 23 years impela sidonsa nje kuyikho ukuthi ngoba siyavuka nje kunzima la endimeni yomculo. Yabona nje kakhulukazi sicathamiya sidonsa kanzima impela nje sibonga khona ukuthi kusekhona abantu abazama ukusiphusha njengawe mfowethu. Mfowethu khuleka mfowethu yakwethu nje le ngoma ngeke singayidlali ngeke singayiphushi. Sibonge mfowethu sibonge. Ya kulo msebenzi wenu omusha niphetheni niphethe iEP niphethe ialbum ephelele uma kwealbum inengoma ezungaka maku EP zingaki ingoma? Cha mfowethu impela nje ialbum yethu esigcina ukuyenza ngo2004 ialbum nje impela ephelele enama track 13 ingoma ezu13 phakathi kiyo. Ukuyenza kwethu ke nje abantu ngizocela ukuthi mhlawumbe abalaleli beyizwe bengizwe kahle ekuthenini siyenze kuleli ithuba sekukhona lenkinga ebekhona kushwi nomuntu ekhala ngoba abalaleli ngizocela uzwe lokhu ihlanganani iyona endala eyazala ushwi nomuntu ekhala. So nje kwaba mase kuneyinkinga ke lezi ezibekhona kushwi nomuntu ekhala kwase kuba khona ke imember esezithi ukhoxa ke la kwihlanganani bakhishwa yini ukuthi saqhubeka ialbum sayenza into ebenza behoxeke kusho ukuthi kwaba lezi inkinga zangapha kushwi nomuntu ekhala. Yebo kodwa ke nje ngoba umculo siwenzela abantu saqhubeka sayenza ihlanganani njoba ikhona futhi sazoba khona. Mhlawumbe njengeqembu likaCothoza nje ukuthi inkinga amanye amalungu eqembu abe seyahoxa kuhamba kanjani ngenazama mhlawumbe ukusilungisa isimo phakathi kwakho ushwi nomuntu ekhala? Baba sazama kakhulu manje sazama kakhulu futhi namanje sisazama siyohlezi nje sizama ngoba imember lezi ezabe seyihoxa siyayidinga la ngoba vele nento yakhona yayingapha kushwi nomuntu ekhala hayi kuyihlanganana.
ukuthi abalaleli singabathembisa ukuthi makwenzeka kulunga zizobuya futhi imember sibe nazo nje siqhubeke nomsebenzi. Hayi ngizwa kahle manje ngathi kungalunga akusho ukuthi abantu bathe bezwana kahle maqedwe vele kuhlakazeke ngale yandlela okwenzeka ngayo ngoba nathi impela sisalindile ukuthi ke hleze mhlombe kubuhambe bazwane babuye futhi ke basebenzisana mawuthi kwazi kwahlakazeka ngisho namaqembu noma neqembu ihlanganani noShiwe lapha eqembini ihlanganani ube phakathi impela kuyihlanganani njoba ngisho ukuthi uShiwe noMtekhala wazalwa ihlanganani kwaba khona ihlanganani eqala kuze kube khona uShiwe noMtekhala. Hayi ngizwa kahle mne wethu ngathi kungalunga umsebenzi wenu uhamba kanjani lo msebenzi othi nisanda kukhipha uhamba kanjani lapha na ke kuma digital platforms ukhona nje khona lapha na ke ko Deezer njalo demand uyatholakala impela nakubalaleli emakhaya isicela besichase besisupport uyatholakala einkundleni zokuxhumana kuma digital ku Spotify ukhona wo YouTube ukhona. Hayi ngizwa kahle mhlombe ake ngimzwise lapha na komlaleli ngasekhaya ukuthi ke niphetheni yini lapha na ke N10 ayikhipha 068 764 9969 makuya ngokuthi ke khona umbuzo uphethe lapho ke ngasekhaya ufuna ukubuza lapha na kuyena ubaba uMagubane umshebelezi lapha na kuyona ke ihlanganana uNhlanhla Ngwenya 596 ku TikTok live ibukoma lento kudlala iTV kudlala mabona kude eTinanda 884 FM kuyena ux.com nakhona lapho ngawubhala futhi umbuzo wakho na officer lapha na kuthi ubuze yesigwinya mathi ngenye lapha na ke yazi ingoma yayo lapha na ke ihlanganana ube usalungisa umbuza ngapho ke ngasekhaya zimunyama indlela zami isimnyama indlela zami isimnyama indlela zami suka zimnyama indlela zami kusho lapha na ke ihlanganani ngalesi ikhathi intsha cha la njangishilo ukuthi basanda kukhipha lapha na ke yona ihlanganani 0687649969 ya uthi lapho ngasekhaya khona umbuzo onawo khuluma nami ngizwe kwinombolo lapha na ke YouTube sibona ukuthi ke ithini yona ke into Nhlanhla Ngwenya ku Facebook njangishilo nakhona ungakwazi ukuthi ke uhambe lapha na ke uyobuza khona umsakazi wami umshwayiba lo Magwaza umsakazi wami la eDavros cha mina umsakazi wami awukho umbuzo evuna ukubuza kodwa nje ukukhala abakazami ukwehlanganisa into le asiyithanda into enza uShiwe noMtekhala akekho ithanda leli khehla leli uShiwe besikhule nje sihlamba ingoma ngayo esha umculo basikhula sihlamba ingoma yakhe manje kodwa mase kwenzeka nje hayi lizama ukuhlanganisa abafuthi bendaba leli mashinyane nje ungaze bebekhulu bekhona nodlula emhlabeni ayinhlanga lento sifuna ingoma nje abazoyikhipha bona uShiwe noMtekhala sebebuyelele siyabadinga ingoma soza kuyonto ithini ingoma sebebuyelele sayidinga ba sayidinga mhlawumbe nhlanganiseni ukuthi iphele nemsindo wabo lo ngithemba yezwa ngapho baba wami ngizwa kahle Mtimande ngizwa kahle hayi iqiniso abalali baqinisile ya ubaba umshwayeba lapha na ke Davros uyakhala impela ukuthi ke sizozama futhi impela njoba namanje ngisho ukuthi lokhu sizamile ukuthi sizama ukuyilungisa lento nathi yasilimaza kakhulu asiyithandi nathi vele okay no hayi kuyezwakala ngicahla nami nje umfoka Ngwenya ufuna ke ngithathe igxathu kulolu daba ngibona ukuthi nami nangangenelela na ukhulume ngapho nami ngikhulume ngapha kungelungeni nangithinta nga11 ngizwe ukuthi ke uhamba kanjani kungelungeni nasi sizwe sikhala hawu singabonga kakhulu Mtimande mahle ngaba mahle kakhulu umagalelo ngoba ngempela mhlambe ungathi uthi hawu ngenhlahla nje kuzwakale ilunge lento hayi cha impela hayi
ake sibona ngisukume nami ngibhukule ngumfo kaNgwenya mhlawumbe ke nakhona ofisa ukunibhuka kanjalo nakunemidlalo ekhona nitholakala kanjani ngicela vele usala usudedele inamba bakwazi ukuthi ke abantu bayithola inamba zeqembu bakwazi ukuthi futhi ke banibhuke. Sibonge Mtimande lokho siyakucela kakhulu ihlanganani ke ngiyacela balalele emakhaya ukuthi ngempela umuntu mawukhona umcimbi akanawo akafisa ukuthi ihlanganani izonandisa lapho siyatholakala enambeni ethi 072 1966 700 ngimlaleli ngiyamthembisa ihlanganani mayisuke yenza into yayo uyajabula wonke umuntu. Hayi ngizwa kahle nampela ngiyanizwa niyashaya kula 23 years icocwa lesingakhi leli kulo 23 years. Ngiyacabanga impela ukuthi i-album yes20 noma 21 lapho nje 21 yes ngoba khona iminyaka beyibuye isijampe ukurecord kube besiyirecorda yonke iminyaka ayicishe ngampela angale ko 20 something kuya ko 30. Hayi ngizwa kahle ngokakhulu ngesikhathi sakho umlayezo wakho nje wokugcina mhlambe kwamanye amaciko asafisa ukuthi angene nje kule ndima yezobumnandi kakhulukazi Sicathamiya ungathini kubona kwabasafisa ukuthi banijoyine lapha kuCothoza. Sibonge Mtimande sibonge Ngwenyithu osuthe wasipha lona nakumlaleli ekhaya siyabonga siyacela ngempela ukuthi besichase sihlanganani engingakusho kumuntu osafisa ukungena naye kule ndima le ngathi nje mina uyimisela nokuyitshela nje ukuthi lento uzoyenza ngoba isuku othandweni ungabheki kakhulu imali ngoba kunzima la emculweni ene mawuzoza vele usubheka imali ufike uphelelwa amandla mawusuthoda kwenze ngale ndlela obufisa ngayo kufuna ngathi ungaba nothando ngoba umculo mawuwenza ngathi usuke wakha isizwe ngoba mawubhala ingoma ukhuluma ngemlayezo eyakhayo eduduzanayo kuyinto esuke vele mawuyenza unalokho kuyitshena ukuthi hayi ngakha nje isizwe. Hayi siyabonga kakhulu ngesikhathi sakho baba wami. Siyabonga Mtimande siyabonga Ngwenya. Kulungile niphile nje ngikhiphela ngengoma emnandi ethi ke lapha na ke Mpumelelo. Thank you mfowethu. Thank you. Shelena Mpumelelo Ongelo ufike nangimi Inanda 88.4 FM.